Igama ngubhaka isibongo wakanzama, bathi ngihambile, bathi ngibonile, bathi ngizenzile, bathi wathinta ubhaka udakwe yini, ngingqwele ebhuqabhuqa imizi abafokazana ngotholodwa lamentshisi ethuluza, ngihambi nalo ngilifica ensimini xamu uxakile, kusazoshuba, kusangenzeka noma yini. Ngumafa avuke njengedangabane, ngunogwajubhajwa ayikhulule dada lidude edameni kwadideka ontaba kazikhonjwa, ngumfo kamakhandakhanda, indlondlo enamakhanda amabili, elisithathu elenkosazana. Ngithi dami lingasho ubusika nehlobo, ngqwele engaphuphi iy'nyoni zibuba amehla namalanga, mthopho ogelezayo ungabonakali ukuthi amanzi aqhamukaphi, kubonakala lapho ephumela khona. Ngithi mina ngithanda ngize ngithande nabangangithandi, ngoba nabangithandayo baqale bangangithanda, kepha ngenxa yamaqiniso nokuma namhlanje sebeyangithanda. Wena onyanyayo fokofo, ngeke ngize ngizwe ngempatha mina gcwala ngiyakufakela nangu sikisi. Ngibingelele nje iNingizimu Afrika, ngibingelele umhlaba wonke jikelele, phesheya kwezilwandle ngibingelele. Kusho mina uKing Bhaka, bathi ngindlondlo. Angithi phela le ndlondlo inamakhanda amabili, kodwa likhona elisithathu, umehluko elisithathu elenkosazana. Angithi uyazi ukuthi ngidama elingashi, idama ongasoze walibona lishile. Angithi uyazi ukuthi ngumfo kamakhandakhanda, ingqwele-ke le baba ebhuqabhuqa imizi abafokazana ngotho lodwa likamentshisi. Ngisho iy'thuluzi mina ngeke ungifice mina ungibone ngiphethe iy'gubhu, ngiphethe yonke into, ngithi mina ngiyosebe. Cha, iy'thuza ngihambe ngifice ensimini, ngoba iphawe engihamba nayo okwami ukukhuluma ibisiyahamba iyovula indlela, mina ngiyifica phambili seyilungise yonke into ukunqobela abantu. Shobe ndikho ngibhaka, akekho umuntu oyongi-challenge ame mase yawina noma kuthiwa ubani, akekho. Ukhumbule njengoba nje mfethu kunoma yini into yakamoya, mhlawumbe ngibafundisa abantu, kungenzeka ukuthi wena unenyanga yakho, mhlawumbe unomfundisi wakho, noma unanoma yini, noma unedlozi lakho. Into yakamoya nje uma kuphela unyaka iyavuselelwa, ngoba into yakamoya nje, even uma kuthiwa uhamba nedlozi lakho, makuphela unyaka uqala umoya omusha, unyaka omusha, kumele idlozi lakho uphinde futhi kube khona mhlambe it's either inkomo noma yini noma ibrayi enjani, kodwa ezoba segameni ledlozi lakho. Ingakho emasontweni makuphela unyaka kuba khona izinkonzo ekuthiwa iy'nkonzo zokuvala unyaka. Kusuke kuyiy'nkonzo lezo zokunikeza ama-spirit amandla ukuvala at a high note. Uma kube khona ezokuvala unyaka, kumele futhi zibe khona futhi ezokuvula unyaka, sekuthabathwa amandla amasha for lo nyaka osuke sekuyiwa kuyona. Kodwa mina lokhu ngibhaka uma ungangizwanga, but bazongizwa abafundisi abahlakaniphile abanogcobo, ngoba lento engikhulumayo ngikhuluma wisdom. Yonke imimoya makuphela unyaka iyavuselelwa. Iy'ngane zenu makuphela unyaka zivumeleni ziye emabhishi, zivumeleni ziyobhukuda, zivumeleni zikhululeke, ngoba imoya ivuselelwa ngendlela efanayo until uma uzoxhumana nathi. Ke ngiyibona imidlalo egcwele nekeshe egcwele all over, ezinye ngizi-exposile iy'keshe, ezinye kwafika la ngicikeka khona, aha, nalaba futhi bayabheda, laba bayabheda. Kodwa iqiniso lithi mfethu, if you are spiritually gifted, kumele wazi ukuthi makuphela unyaka yonke into iyavuselela baba. Ifana ngisho ilokhuzana, ngisho ilento, even empilweni nje jikelele, uma ngabe kunyuka kuphela unyaka sekuqala unyaka omusha, into kade uyithenga ngo-120 iyanyuka mhlambe ibe R125, kuba ne-rates enyuka ngayo, uyabona. Makuphela unyaka nje yonke into iyavuselelwa, and makuphela unyaka lo kumele amandla anyuke athi for next year, kuphela ozayo kumele amandla anyuke futhi athi akufanele unyaka ozayo ufane nonyaka odlule. Unyaka ozayo akube khona ukuphakama okwezi, noma kungaba ncane kangakanani, noma ngabe ncane. And abantu angifuni abantu empilweni, ngoba bazokwenza imistake. Abantu bafuna ukucompete nabanye abantu empilweni. Don't compete with someone else empilweni, you must compete with yourself, ukuthi what I did last year, what I've achieved last year, I'm going to double it the next year. Empilweni compete with yourself, ngoba wena ngeke uze uzithakathe. Kodwa uzozimotivate. Kanti uma ucompete naloya muntu, beke wakubona lo muntu ocompete naye, uzoqala bese efuna ukulwa nawe. Empilweni compete with yourself. Kufana noma wenza i-training, ugijima, awuhambi ngokuthi usibani bani ugijima afikiphi. Ugijima wena uthi, "For today ngizogcina la, tomorrow ngizophinda ngidlule futhi ngo-30 kilometer, I mean ngo-30 meter, ngiyogcina lapha. Next week ngizodlula futhi ngo-200 meter le bengijike khona, ngiphinde ngidlule ngo-500 meter, ngiphinde ngidlule ngekhilometer." You compete with yourself. That is why mengabe uwumuntu ofundayo, mawusufunda ebusuku, usuke sowedwa utadisha noma ufunda incwadi noma ufunda inoma yini uyifundayo noma ama studies akho, usuke uwedwa ukuthi izolo mina ngikwazi ukuabsorba into engaka emqondweni, today ake ngiabsorbe more than what I've absorbed yesterday. You compete with yourself, and uma ukwazi ukucompete with yourself empilweni, ngicela ungikholwe mina, phume kwabanye abantu, bazokustress abantu. Uzokopisha amanga ngaphandle. Abantu bayi-fake life. Uzokopisha amanga uthi, "I'm racing with that person," kanti umuntu uziqambela amanga nje, seqambela amanga umuntu. Wathi ufundile yena, wathi une doctorate yena, wathi unani unani, kanti unamanga nje umuntu. You are racing with the wrong person. Race with yourself. We bafowethu, hey, futhi uyabona, angikhulumi le level mina ekhulumwa idididi, nekhulunywa zingane, nekhulunywa ilabantu abangezela ukuthi abagcwele lapha, abanye babo kuma social media bethi baba banzima. Angikhulumi lo level. If ufuna uku-engage mina, kumele ube ne-spiritual wisdom, bese uphinde uyahlakanipha, ubhanselwa ukuhlakanipha, bese ubhanselwa futhi ngokuthi ube nepower okwazi ukucommunicate naye. Akekho umuntu owakhuluma iqiniso njengami. Ngathi mina uma ngingena esigodlweni sami, nginesigodlo mina isi-underground, uma ngingena kusona nginosofa wami ngaphakathi, ngifike ngihlale kuwona nje, within 10 seconds kuvela ukuthi zwi, like uyalala. Once kwathi zwi, bese kudlala ifilimu yalo muntu osumbekela. That is why befika umuntu khona, baqale balinde abantu abeza kumina, balinde, kuhanjwa ngo-1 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 ngo-1, babhekwa bonke, bese phindeza umuntu omunye. Ngithi, "Hayi, bese ngivele ngikucheckile." Omunye ngithi, "Ngicela uphinde uhlale, ngifuna ukudouble checka nje usula yabo." Ihamba kanjalo lento. Hayi, kodwa umuntu uyangena nje, sengithi, "Wena unjena, wena unjena, wena unjena, sengizwe ngubani, nini, kanjani?" Uyabona, because lento ayifuni ihambe ngeimagination, ayihambi ngohlanga lento, ayihambi ngomqondo. Funa uhlale phansi, ungene esigodlweni, bese uyazumeka, bese njengoba usukulele ebusuku, angithi nakubantu iyenzeka, uma ulele ebusuku uphupha, uphupha ubone izinto. That is why bengabe ungaphuphi mfethu, ufuna sazi ukuthi why ungaphuphi. Awuphuphi ngoba isidalwa sakhe esikhulu sisebenza ngawe, noma awuphuphi ngoba uvaliwe. Kumele sikwazi lokho, sikwazi ukucacisa ukuthi why not. Sho mina uking, mase ngizotshela abantu imfihlakalo yempilo. Bafethu, kulula ukunqoba empilweni, kulula futhi ukusustaina whatsoever into eyiqalile. Into engafuneki ngokwakamoya, akufanele ube nemfihlo. Into eyingozi empilweni bafethu, imfihlo, imfihlo. Into eyingozi imfihlo. Uyabona umuntu ongenamfihlo mfethu, umuntu ongenamfihlo othi uma umbuza into akhuluma iqiniso, loyo muntu uyakwazi ukuphila isikhathi eside. Kodwa imfihlo ihamba namanga, and umuntu onemfihlo, ama chances amaningi lowo muntu uba namanga, and umuntu onamanga uzigaxelisa yena. Wena wabona uBrown Mogotsi lapha yana kwiMadlanga Commission. Imfihlo bafethu, nini nishadile, ziyekeni imfihlo, ayisebenzi leyo nto. Ngiyacela mawami, noma kuthiwa kunocingo, obuye ugijima uyokhuluma naleceleni, uthi nana, uthi akaboni ubaba, idlozi lakhe liyabona. Nawe baba, noma kuthiwa ubuye uhambe ungabuyi, bese uthi bekuwumsebenzi, idlozi lamama liyabona. Uma uletha umuntu othandana naye empilweni, awulethi yena, usuke uletha idlozi lakhe, and idlozi lakhe libona yonke into osuke uyenza. Once waba nemfihlo, Idlozi lalo muntu othandana naye alidinwa ukuthi wenzeni, lidinwa ukuthi uqambelana amanga. Ingakho omunye azabuze athi pho amanga uwaqambelani? Uthothi into ebangwayo nje amanga, akubangwa ukuthi wenzeni. Uyabona, ingakho abanye abantu benethembu, because uyafika umuntu wesilisa athi, "Mama, sengithole uMasibanibani, naye ngiphila naye, ngiyacela ukuthi umukele." Angabi nankinga umama, noma athethe athethe athethe, kodwa agcine imukele, udlule idlule leyo nto. Mase kuye ukuthi bazothithana kanjani bebodwa. Kodwa uma uzochitha mase uyafihla, baba, imfihlo ka spiritual world iyona sifo sokuqala esishonisa abantu emumva, ngoba manje wenza lo munye umuntu ukuthi akangalali ebusuku nemini, investigate ukuthi kwenzakalani. Into encane ayithola uyabuya uyakulwisa, into encane ayithola uyabuya. Ukhumbula, ak-investigate yena, ku-investigate isidalwa sakhe. Imfihlo, imfihlo. Ngisho noma ungathatha imali yendoda yakho, mhlambe uthathe u20000 usebenzise, uma uzomtshela uthanda sami, "Ngiyithathile imali ngayisebenzisa," bekunje ulaka lendoda ngeke lifane noma uzophika uthi awuyazi imali. Uma uwumuntu wesifazane uzoba nenye indoda, mayikubuza indoda yakho bese uyayitshela ukuthi, "Hayibo, uyazi namhlanje ngithe ngithi ngiyabuya, ngavinjwa usibani bani ngemoto, wangithatha wangifaka emotweni yakhe, wangisa endlini yakhe, safika isalo njengoba ngifika nje ngo-11 ngibuye endlini kasibani bani, ungithathe ngenkani." Indoda yakho ngeke izilwe nawe, izofuna ukuyolwa naloya muntu uthatha umngakhe. Kodwa uma uthi wena, "Hayi, bengibhizi emsebenzini, kade senze stock taking, bekushube kushubile," kanti amanga lawo, nizolwa. Imfihlo, bafethu, ngiyacela emakhaya, ngoba yonke lemthwalo iyabuye ize kuthini weKing Park. Abantu abaningi bayayidlalela, abantu abaningi la ngaphandle. Le mthwalo yangempela yangempela iza kuthini uKing Park. Ngicela mfethu, nomuza kumina uzofuna usizo, kodwa iza okunye sewuthe ukunqoba lento zemfihlo. Ngiyacela baba wami, ungabi nemfihlo to upartner wakho, partner wakhe. Ngiyacela mama, uyezwa? Ngiyacela mama, ngiyacela sithandwa sakhe, ungabi nemfihlo kuyena, uyezwa? Mutshele ubaba. Makukhona umuntu okufonelayo lapho, mutshele ubaba. Makukhona umuntu okuhlukumezayo, umutshele ubaba. Makukhona into ayisolayo ubaba kubuza yona, mtshele iqiniso, mtshele iqiniso. Imfihlo into ezomlimaza, akalinyaza umuntu ukuthi wenzeni, ilinyazwa ukuthi noma sengikubuza still waphika. Kufana nasemsebenzini nje, uma untshontsha impahla bese kuthiwa impahla ethile uyayazi, uma uthi, "Hayi, angiyazi," kanti uyithathile, bazokuxoshela ukuthi uphikile. Kodwa uma uthi, "Awuyazi, ngiyibonile impahla enjalo, bengicabanga ukuthi mhlambe khona obengipha wona, ngoba ngiyibone seyisemotweni yami leyo mpahla, ngiyibone isemotweni yami, ngahamba nayo ngishiye ekhaya, kodwa ngicela ukuyoyilanda, ngiyibonile, angiyazi emotweni yami ingene kanjani, angiyazi," ngeke uzuxoshwe, izwa ngami. Kodwa uma uthi, "Hayi, angazi lutho mina, angazi lutho mina, ngiyanitshela angazi lutho, we angazi lutho," lalela, kuzo investigate baba, bese uyaxoshwa. Imfihlo, ngiyanicela emakhaya, ngiyacela nisuke kwizimfihlo umuntu uma umthanda. Ngiyanicela emsebenzini, sukani kwizimfihlo uma uthanda umsebenzi wakho. Ngiyanicela emphakathini, sukani kwizimfihlo. Imfihlo ayisebenzi, ingakusebenzela isikhashana kodwa ikulimaza inguna phakathi. Inamba yami 0798130260. Ngizophinda ngibuye futhi ngolwesithathu, ngizokhuluma nani ngo-8 o'clock ebusuku. Thank you so much. Number 0798130260. Ngolwesithathu ngisuke ngiyila number 44 Rocky Ridge Road, la ngisuke ngiconsulta khona ngoba kunesigodlo esi-underground. Bese kuthi-ke Saturday ngisuke ngisedamini likaMakhandakhanda, la kusuke khona kwenziwa yonke insebenzo. Uma usenda uWhatsApp kune-message ebuyayo kuwena, leyo message inemininingwane, uyifundisise leyo message, uyi-understand. Uthi ungifonela kodwa ungifonele sewuyi-understandile imessage ebuyayo, ngoba leyo message i-detailed. Thank you so much.